Ake sibheke ukuthi abantu bayiphethe kanjani emgwaqeni yakuleli njengoba kuqale izinsuku engamashumi nomuvo zokumiswa kokusebenza kwezinto eziningi eningizimu Afrika. Umshikashika wamaphoyisa uqale phakathi kwamabili enkabeni yedolobha iGoli. Aqale ngokuvala indawo ethengisa utshwala ebisavuliwe abopha nabantu akade bephakathi kushaqo notshwala okade bisathengiswa kule ndawo. Kanti namhlanje ekseni bekuhamba amatekisi nezimoto ezimbalwa njengoba abanye abantu bebelibangise emsebenzini. Owengamele ezokuthutha eGauteng uthe bagculisekile ngokuyiphatha kwezisebenzi ezigunyazwe uhulumeni ukuba ziyosebenza. That's why I must say we must commend the people, particularly the workers who are complying, carrying letters. That really is highly remarkable. The complete shutdown here, it shows people have had the Premier's directive that stay within the province, and we are very much satisfied with that. Kepha Alexandra abantu bavuka ekseni ngovivi beyoshaya ujenga ezitolo njengoba befuna ukuthenga ukudla kanye nezinye izimpahla ezidingekayo endlini. Kanti ePitoli amaphoyisa avimbe itekisi ekade ithwele isibalo eseqile sabagibeli. Abagibeli bebengagculisekile ngokuthi balinde isikhathi eside bedinga izinto zokuya emsebenzini. From 5 o'clock I'm standing here, and now these people, because they are driving in a government car, they feel like that they just don't want to do it the way they want. We must get off 7 o'clock. I must be at work. I was standing here freezing from 5 o'clock. I have to use the public transport because I don't have a car. I am afraid of this virus, but there's nothing I can do. I have to go to work. Emthatha amatekisi athwele abantu abasuka eGoli ebesatheleka namhlanje ekseni. Abagibeli bathe babone kungcono ukuthi bagibele ebusuku ngenxa yokuthi baphuzile ukushayisa emsebenzini. Nokuthina apho nisebenza khona mina abelungu basathe ngode sihlale kancinci nangona sazohlala nenyanga singasebenzi so basasikhulula okwangoku. eKapa bekubukeka sengathi izakhamuzi ziyawulandela umyalelo kahulumeni njengoba bekungekho ngisho umuntu oyedwa olwandle eSea Point. Kanti eMitchells Plain bekuphithizela yize uhulumeni ukhiphe umyalelo wokuthi abantu abahlale ezindlini. We do understand that, ma'am, but the situation now, because we are living on this informal settlement, so now I can't live here alone there. So that is now why we have to take it, because we just need the groceries just for us to be able to stay at home, you understand? So we just want to rush up until 3 o'clock, then after 3 we lock ourselves in the house. Izinto zokuhamba zizophinde ivunyelwe ukuhamba kusukela ngehora lesine ntambama kuze kushaye ihora lesishiyagalombili kusihlwa.